siyabashadisa noSifiso wakamisi. Sithi siyabashadisa. Asuka madoda umndeni wakwangema koMadlokovu uhlanganeke nomndeni wakwaKuNene uyanimema emshadweni ozoba khona phakathi kukaMnumzane Khayelihle insizwa yakoNgema ezobeke ibopha ifindo lika sofa silahlane laphana nenkosazane uDolly KuNene. Kanti ke umshado uzobusuka kwaNongoma konjoko esigodini saseGugu kubo kamakoti. Ubheke kuphina ubheke kubo kaMkhwenyana endaweni yaseNondweni esigodini sasemahlungu. Kanti ke usuku kuzoba kumhla ka-23 September 2023. Kanti ke isikhathi kuzoba u-10 ekseni. The color of the day kuzoba bottle green and peach. Kanti ke for more information kulula kakhulu ungavele nje ufonele uBongi KuNene wakubo kamakoti ku-07935 85035 noma nje uvela uthatha ucingo ulibhekise le kubo kaMkhwenyana uzothola laphana uZanele Ngema ku-076101664. so besithi nje dali wami savumelana. Siyabashadisa noSifiso wakamisi.